Siyakwamukela Mr. Mthetho, sicela usitshela kabanzi ngawe. Yebo, ngiyaphila. Igama lami uLeo Mthetho. Ngisebenza ngaphansi kwesibani sabantu kuthiwa ATD, System Manager khona. Ngasiza umphathi wami izolo kumele sizenze zokuprinta ngifake umalana nokuprinta. Okay. How do you handle ama-tight deadlines and ensure ukuthi timely delivery kuma-print jobs? Imvamisa siyesikhulela ukuthi umuntu alethe izinto ngesikhathi, like for instance uma ezofuna izinto ngeSaturday simtshele simgcizelele ukuthi akakwazi ukuthi izinto zakhe alethe ngoLwesine noma ngoLwesihlanu, so ukuthi uzokwazi ukuthi ufike Saturday sekulungile konke, ngoba kwezinye iy'khathi sishawa ukuthi abantu baletha izinto short time time bese siba nokuthi-ke sithi sinokudileka ngoba manje ama-order esike senawo sinamaningi kakhulu, so iyona ndlela esizama ngayo ukuthi sisebenzisane nabantu besibambisane. Okay, how do you ensure ama-quality control kuma-printing process? Empeleni sisebenzisana ukuthi sibaningi, so siyasebenzisana umsebenzi ngoba suke amaningi ama-order suke senawo, lapho omunye udila nokubhalika igama, omunye udila no-design and printing, then sikwazi ukuthi sikape umsebenzi uzokwazi ukuthi uphele ngesikhathi. So Okay, siyabonga Mr. Mthetho, ngicela usitshela ngama-challenges enibhekana nawo nje njengey'nkampani. Ama-challenges amaningi ukuthi abantu abaningi bayethatha i-advantage ukuthi sisabancane futhi singabantu abamnyama, ukuthi basisho i-price eqondile, abantu sebevethena sebethi sicela i-discount ezintweni ey'ngabalulekile, ngoba uma ubheka kwezinye iy'nkampani ey'theng'ukhulakhula umuntu uyikhokha i-price ephelele, kodwa uma ifika kithi uthatha advantage ukuthi vele sisabancane nathi sisabasha kulowo msebenzi wokuprinta, bese banokuthi hhayi lapho sesingamenzelela but sibhekana lokho kanjalo, but sikwazi uku-challenge nathi, sikwazi ukuqiniseka ukuthi kahle nathi sinomsebenzi ukuthi siyarenta, siphinde sikhokhelane nathi i-transport nezonke izinto nje ebhekele umsebenzi ukuthi uqhubeke i-ofisi ikwazi ukuprinta nabantu bakwazi ukujabula. Siyabonga, isikhathi sakho.